Njengoba uthi angizame ukuze uzonginikeza imali yokuthi ngiyikhokhele. Hayi. Phela leyizomiboleko wena, ukusho uzofanele ikhokhele wena. Mina ngizokunikeza yokubuyela emuva. But wena uthi angikuvakashele nje kini. Ibanga uma kanti kuzokwenzakalani la? Uzoyikhumula lento unginikeze ngiyisebenzise noma uzela sobonana sobabili? Ama kunjalo angizeke. La usungamanweke. Wow, hayi bye. Wena ungami kanjalo emva kwami. Ngoba uzosonga ngikhoda ngikubhode ngempela. Hayi ngiyaxolisa ba. Xolisa mnumzane. Awu. Wasiza kwafika. Benisathi ngisazoza kuwena ngizokutshela ukuthi imali yelento iyanyuka next month. Awu. Baba. Manje shuthi njengoba kunyuka imali yelento shuthi ngabe no size wendlu uzonyukani. Wembala uma wasafuna uhlala hamba yes. Hayi ngiyaxolisa baba cha hayi bengijangibuze nje kuphela. Aha. A few moments later. Wemba. Ngoba ngithangena nje umnganakho. Yini lo ifuna la? Oh hayi shuthi la mnumzane bengithanga uzoboleka ku100 uyabona. Ngizobona nje inyanga mangabe siyophela. Ayima kwemfana. Yebo. Uzowenzani lwana la? Zishap manje. Bo. Nothing more. What's it? Ndoda ubuke iphone. Cha yini ubuke iphone eh? Uyibukela ukuthi kwenzakaleni iphone ngoba phela intombi awunayo. Awunayo intombi. Yini ucela isandla enganeni? Ay, so abathatha iphepha yini manje? Yini manje? Ugcwele amasiko. Uba uthe edlula. Ubani othe swipe akaleyo? Abantu besibuka nawe nje lana phela manje hleka nawe besilonto ujwayelana kabi la. mina bengazi. Yabona imali le ngikoleta yona. Le ngathi ngobsayikhokha. Nawe ungayifona khona wami. Hawu. Ungayifona. Sekunjalo manje. Hawu. Ujwayela kabi. Hayi shuthona mnumzane bengifuna nje ukubamba okuyilies lapha hey isimo sathanda ukujeka izinto ziyabheda. Buka kwemfana. Le mali yazala. Lo 100 rand lo uzala u50 rand. Hey kahleni bo. Kunjalo. Yebo baba. Ubofana ubusuzwile ukuthi uDudu sevele waboshwa. Hawu bengakuzale yakho. Uthe nje phuma la ayembamba amaphoyisa kwathi udayisa insango. Nwe bantu shuthi phela ngisayidingile futhi nale mali mina. Sayidinga. Hayi. Hayi ke. Kulungile. Ima wefana. Iphi inzalo yala? Hawu kahleni. Iphi inzalo mfana? Isizale nini kade ngiphethe manje? Mfana ngithe ngikunika le mali ngithe ngiyibeke esandleni sakho. Ngakutshela ukuthi iyazala. Ngayidedela yazala. Mfana u50 rand. Hayi mnumzane musukudlala ngami hayi kulungile ngizokhokha mnumzane kodwa nje hayi sekungibamba inkunzi lokho. Okusiza mfana ukhokha. Hayi hawu. Angizoba nje ukuzemini lapha. Kanti wefana nenzalo iyazala okusho ukuthi lo 50 rand lo uzozala u20 rand. Hayi kahleni bokuzala konke manje. Konke kuyazala mfana ongazala okugay. Hayi mhlambe naleyo mali igay. Uyangazi manjani we izinto senza limi lamalaka uthi uyangazi manjani we izinto senza kimi lamalaka